Igama ngubhaka isibongo anzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udabuyile nginqwele bhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa likamentshisi ethuluza ngihambe nalo ngilifice ensimini uxaba uxabukile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedlangabane ngunogwajo obhajwa ikhulule ngumfo kamakhandakhanda ngindlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokof uphuza amanzi alikho ilanga elingafiki likho ilanga elingafiki ngicela uma uhleli nezingane ezingaphansi ka-18 nezingane ezikuhloniphayo uyicele shenxe ilanguage yanamhlanje luzoqina ulimi ngiyacela bandla uma uhleli nezingane noma eh uhleli nabantu abahlonipha kakhulu ubacele nje uthi hayi khonto engicela ukuyilalela iziphele ngedwa bese uyahamba uye ekhoneni uyicela izingane ziphume uma ukuthi ngibuka ku TV ngiyacela ngiyacela le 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 lokhuza lo live wanamhlanje eh unelokhuzana une une-content enenhlamba phakathi siyezwana funa phela nginithayimise angisoze ngavele ngenza into nganithayimisanga luzothi ulimi uqina Ah usuka nini madoda eh ngiyanithanda kakhulu emakhaya eh in fact ngithanda ngize ngithande ngisho idalwa zenu Nginithanda ngize ngithande ngisho abazali benu abaphilayo emhlabeni nabangaphili emhlabeni ngoba ngaphandle kwabazali benu abaphilayo nabangaphili ngabe nawe awukho. Okusho ukuthi impilo yakho eh, i-based kumzali wakho, umzali wakho uNkulunkulu wokuqala. Namhlanje ngeke ngilongo ngishona le ngishona le ingakho nje ngingena ngengoma ethi umthakathi sengimehlule. Eh umthakathi sengimehlule eh kungcono ngishiya insizwa hayi umthakathi umthakathi inyoni nje umthakathi kungcono ngishiya insizwa kungcono uma kuthiwa mhlambe eh, ngikhuluma nezinsizwa abantu abathi mabeqhamuka ubotha insizwa ke le Hayi bandla, labo mthakathi abamabhotela, uBotho waziwa yibhotela umthakathi, ngisho ehamba bhoti bhoti, athi umthakathi oyibhotela, athi ngizokunika into ezokuvikela ezitheni, kodwa yena akaligwala we maye babo, akaligwala yena, kodwa uthi khona into ezokuvikela wena. Mase kuqhamuka lezithe ezifuna wena, sezithi yes, wena inyanga kabani, athi hayi, angazi lutho mina, ngendlela eayigwala ngayo umthakathi ndini. Hayi, umthakathi ke uyinto engekho, kungcono ngisho insizwa, ngoba insizwa at least zinesibindi. Njengamanje ngeke ngilonge ngishona lena le, nginithembisile ukuthi namhlanje ngizofunda incwadi engiyitholile, ithunyelwe abameli bakaKhehlelezi, ihlathi lababomkhize athini. So njengamanje ngizoyifunda ebandla, baze ba immature, baze ba immature labameli, uzozwa nje mase ngiyifunda. And lento ikhombisa ukuthi ngisho iclient labo abali understand bona, kanti bengabe une client, mawummeli we client, li understand iclient lakho ukuze lingakumislead, because uma ngabe likumislead iclient, uzogcina uluza amacala ekade uzowawina, because uthatha nge-anger efika neclient, wena masuhluleka ukwenza your own research, yabo. Mangabe ummeli, ngiyakucela bandla, ungasebenzi ngama feelings e client, yabo. Mase lifikile iclient, la narrate istory, then before you draft anything in a form of a document, make it a point ukuthi you do your own research or investigations ukuthi iclient lakho lento elikufaka kuyona uzoyimela yini kuze kube sekugcineni. Nani ma client, bengabe umthemba ummeli wakho, ungamdayisi ummeli, mutshele iqiniso ummeli, because ummeli uzokusiza based ukuthi wena umtshelani. Uma umtshela amanga, uzokusiza ngamandla, bese kube kugcineni kube sengazi ukuthi ummeli akasebenzi. Uyabona nje incwadi ethunyelwe kumina, it's disappointing, it's disappointing, because akekho umuntu ongazi bafethu ukuthi uKhehlelezi inkinga yakhe noma yinini bethu uyakhuluma. Yena uwumfana othobekile, uwumfana ocalm, uwumfana ongazwani, oyisaba impi, kodwa ucalm, uyabona. So akekho ongazi ukuthi bengabethi uyakhuluma uvele angene ehlathini. So there is no professionalism kuyena, there is no professionalism, because a professional person ngeke athi mangingena emanzini ngizophuma nemali. A professional person, a professional person, beba ngaka abantu mfethu abasize uNkulunkulu, ngeke bafethu aphumele ubala athi ngithi uNkulunkulu wathwala, waze wathwala ngoJesu, because at the end of the day uJesu, ngeke ngiqamba manga, nawe othi awumkholwa kodwa unamandla, unamandla, ngoba mawugcwalisa iform noma yiliphi, mase kufika leya leya column le religion, nawe uyabhala uthi Christian, uyabhala uthi Christian. Bafethu, singakhohlisani, mawugcwalisa iform nje, sekufika icolumn ye religion, uthika uChristian, okusho ukuthi nawe you are a Christian, noma uyathanda noma awuthandi. Noma sewufuna futhi umsebenzi, ama chances amaningi awokuthi lo muntu oyimanager yakhe emsebenzini uyamhlonipha uJesu. So lo muntu olindele ukuthi akuholele imali uyamhlonipha uJesu. So wena uma uzokhuluma igama likaJesu kudlapha, bese uze ufaka kubalandeli bakho, awubavuleli kodwa uyabavalela, ngoba udlala ngegama eliyinsimbi edlezinye. That is what I'm saying here, and angisoze ngayikhuluma into engeke ngingayisupport at the end of the day. Uma ngithi uJesu uyinsimbi edlezinye, ngiyazi mfethu ukuthi lapho lapho nalapho ukhona, ngisho ngaya enkantolo mfethu, ufica kuneBhayibheli enkantolo. Leli Bhayibheli leli mfethu, uyabona, linabo uJesu laphakathi, and uma ufunga enkantolo uthi inkosi ngisize, uthi inkosi ngisize, le nkosi othi ayikusize ubani? You are referring to Jesus. That is why uthi inkosi ngisize, ngoba uphethe iBhayibheli. Mawuthi inkosi ngisize, likhona ngisho ecourt iBhayibheli, yabo. So bafethu, khona izimo ekufuna sakhaneni kuzona, singahudulelani phansi, because information is power. And umuntu bengabe misleader kwi-information, mfethu, ekufaka into eyizeleze, usuke limaza wena nesizukulwane as well as nama surroundings wakho, because into oyizwile kumuntu nawe uzoyixoxa ithi njalo. Abanye mawuxoxela abantu abawu10, abawu2 bazokukholwa, sebeyayidlulisa kudlula into engeyona. We must try by all means to eliminate whatever into engaphilisi ephuma ngomlomo wethu. That is the reason why inkinga lolu hambo la ka spiritual, bafethu, abantu abaningi abanaso isiqiniso ke ngalo. They are bit reluctant. Umuntu bese nibambile ukuthi aninalo ulwazi, uvela afuna ukukhuluma izinto ezingekho. So ukuba khona kwami, angilwi namuntu mina, kepha mina ngilwa nokuthi kulolwazi enginalo lwakamoya ngeke ngize ngivume abantu batshelwe into engeyona, because abanye batshelwe izinto engezona, abanye banikwe izinto engezona, baze bayithatha izinto bayoyisebenzisa ezinganeni zabo. Mase ziyajika izinto abazithathe ngendlela ekungeyona, abangazi understand, seziyajika zilimaza izingane zabo. Sekusufferisha bani manje? Sekusufferisha ama families, because khona umuntu okhulume ku YouTube, khona umuntu okhulume ku Facebook, washo, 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 wena wamthemba, ngoba uqala umthemba umuntu, wamthemba, wasuka into yakhe wayifaka kuwena, yaphila, waze wathatha into akunika yona wayoyifaka egcekeni lakho, waze wayithatha imibese nenaliti wazifaka egcekeni, kanti you are destroying your own family by doing so. And kancane kancane abantu abazinyanga ngempela ngeke mina baze bangilwise, mina ngeke baze balwe. Okunalokho bayangithokozela, ngijabule kabi mina ngifonelwa abanye uzigujana bethi, "Hayi King, asikhuluma iqiniso King, into oyishoyo mfethu izona, kodwa ayikho into esizoyenza ngoba mfethu indlela nathi esisuke saphila ngayo lempilo elakuzala esiyiphilayo. Ake usixolele King, sithi ukugwaba gwaba." Ngathi, "Not at the expense of people, not at the expense of people." Uyabo, singazwana ukuzwana, kodwa mase ziya kubantu, baba, mina ngafunga ngathi anginankinga nokufa mangifela abantu. Vele mfethu, bengabe umela abantu, sometimes uyalifela iqiniso. Mawubela abantu, sometimes uyaliboshela iqiniso. Kepha mina ngafunga ngathi into e-exploit abantu ngiyozama ukubabhekisa, bese umuntu eyiqhubekela yena, ngoba usengishilo useyayiqhubekela. Angeke mina ngize ngiyolwa nabantu abayiphantelayo emaceleni, kodwa nginelungelo lokuqwashisa umuntu. Uma ngabe ngizothi mangimqwashisa umuntu, kanti khona umuntu osenze imakethe yakhe eyokuthi abantu abaningi sebe useba exploitile, sengithi mangikhuluma ngiqwashisa abantu, bese vele yayingenela umuntu osuke seyidlale kakhulu ngabantu, ngoba limini iqiniso, baningi abantu abadlala ngabantu emakhoneni. Kodwa ngoba babadlala emakhoneni, ngeke ngihambe ngingene ezigodlweni zabo, ngingene emakhoneni, ngihamba ngifokofisa. I can't do so. Kodwa once weza la kwi-public domain, wathi abantu ngobuningi babo abeze kuwena, ngibe ngibona ukuthi this is not legitimate, mina I've got 100% right to protect those people, to protect those people. So ngithe mangiqwashisa abantu ke bafethu, yabo, ngiqwashisa abantu and ngidefenda nento yama albino, uyabo, ngayidefenda into yama albino. Ngithe mangiyidefenda ngithi, ah akunjalo, ama albino awanyamalali, ama albino awabizwa ngeziphiwo, inhlamba leyo. Ama albino akushiyi ukuthi banomcebo omningi, ngoba bazoba i-target kuba kubathakathi, bababulali befuna lo mcebo. Mina ngabe sengiyayichaza ukuthi i-albinism iqhamuka kanjani, ngayichaza ngendaba zama genes, ngokuhlangana kwawo a-weak na strong, ngayichaza leyo nto. Ukuchaza kwami lonto, uthe mayesengena ku live wakhe, wabe sezenjani? Wabe sengibiza ngoBob Marley, uyabo, wangibiza ngoBob Marley, wangibiza ngomfana wakhe, waze wangitshela mina emadlebeni, wathi, "Hamba mfana wami, nansi icontent yama albino, hamba ukhulume ngayo futhi." Abantu bayangisendela izinto, babengisendela abantu izinto, bengisherela mina. I view those things. Mina angisabi mina ukuviewa into umuntu bese esherile. Nawe futhi ungisherele into enami, because once wayishare, I view. those things. Into engeke ngize ngiyenze uhambe ngiqongoze emaphejini abo ngiyofuna indaba. Kodwa mina ngoba nginabalandeli, nginabantu esebebonile ukuthi ngikhuluma iqiniso, mabebona into esuspicious, they send me those things. Then mabe ngisenda, ngiyazivula futhi. Mase ngivulile, funa ngikhulume ngaleyo nto ukukhombisa umuntu lo ongisendelile ukuthi ngampela nami ngibhake ithatha lento. Kodwa deep down, from the bottom of my heart, I swear and I kneel down and I can even say to God, "God, you know me." Anginankinga namuntu, umuntu ongaze abe nankinga nami, because umuntu bengabenza kahle ngeke ngilonge imlandela, kodwa umuntu bengabe ezokwenza kambi ngizomlandela. Ayi, inyanga kuphela bafowethu, ayi, inyanga kuphela. Shiyani ukuthi kusuke kwaba kwaba nenyanga eproactive ekwenzeni izinto abantu ezibashiya beshayisana, kodwa iqiniso lithi angidili nezinyanga, ngidila nento eyenzeka phansi komthunzi welanga. Ingakho ngidile nangepolitiki, ngadila nangonhlanhla Lux, ngadila nangamasonto, ngadila nangobukhosi, ngadila nangequmama, ngadila ngayo yonke into. Kwathi noma kufika indoda ekwakuthiwa idle u700 wesoso kushoniwe, yafika kumina ngoba ngangiyiworried ngalabantu ebekumele bathole u700 thi udlile, ngayibiza ngathi ayichaze. Yathi mayichaza, sabona ukuthi umthunzi iqulu kade ngayidlanga leyo mali. Zonke izinto ezifana nalezo bafethu, uyabo, into ezifana, mina I'm standing for people. Akekho umuntu ekuthiwa angizwani naye. Into engazwani nayo into othi mawuyisho ubone nawe ukuthi you are really misleading people, and I am there to protect those people who are unaware of ijourney yaka spirituality. So mina ngi aware and mina I went through a lot to become the king that I am today is because I've been through a lot, something that is not even easy, but I did went through those things. So that is the reason why mina I decided ukuthi I can do whatever it takes to protect those people, irregardless if either they know more about spirituality or they don't, but I've got a right, I've got any right to protect those people because I know ukuthi yini engayivuma the day ngidecide ukuthi mina ngizolapha. Ukulapha akukona ukukhanda amakhambi. Ngeke ngizizwe ezinye inyoni ukuthi hambani nenze imithi, ngibotha ke inyoni ngampela lezi zazi ukuthi ukulapha, kodwa ilevel enye leyo, zazi ukuthi mawuzolapha funa ugqoka umuthi yabo, as understand ukuthi ukulapha kuhlukana ngama level akhona. Lokho ukugqoka umuthi into yasemakhaya, ukugqoka iboza, nani nani. Ukulapha baba kumazinga angafani, kodwa ke ngeke siba phikisa abantu kwi-level yabo ye-understanding lemhlabeni. So ngicela ukuyifunda le ncwadi le engiyithunyelelwe ilabameli, nakuba yona bandla isolisa, because mangiyibheka mina ayikhombisi ukuthi labameli bavuthiwe, ayikhombisi bavuthiwe, kodwa nawe uzoyizwa, nawe uzoyizwa. Kodwa mina sengiyaqala ngithi hayi, kahleni madoda. Kodwa ke kuyenzeka ehhovisini labameli kube nengane lapha ya kwi reception, eyi receptionist, noma ingane ezokwenza ama intern nje esiza ummeli, kuthi why, ngoba verse lento yalo awi draft wena ummeli usenior, uthola ukuthi akazange azayibone mayisi idraftwa umuntu. Ngiyabaxolela abameli uma kuwukuthi le letter idraftwe umuntu o junior nomuntu mhlambe owenza intilo kuze intern la. Ngiyabaxolela abameli ngalokho, kodwa makuthiwa idraftwe umuntu ngampela owuqweqwe lommeli, hayi, ngeke ngishaya amakhala. Alright, nanso ke la ikhona, ithi renotice to cease and desist defamation of character for Dr Khehlelezi and or Mzozi Lifestyle. Siyaqala ke manje isihloko sakhona leso. We refer to the subject above. We act for Dr Khehlelezi and or Mzozi Lifestyle. Dr Khehlelezi is a brand, highly respected professional in the community and has spent his life building a positive reputation. Can you imagine? Ukuthi ungene emanzini uthi ubuye nemali, is that a positive reputation? Mawummeli, you must know ngeclient lakho. Ukuthi uNkulunkulu uthwele, is that a positive reputation? Ukuthi ama albino, ukhulume ngeze ngama albino and umuntu azaxolise, okukhombisa ukuthi uyabona ukuthi wenza iphutha, azaxolise, is that a positive reputation? Ukuthi umuntu athathe isibhamu in the public domain, abamba isibhamu athi ba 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 in the public, baba, public. Is that a positive reputation? Umuntu athathe imoto ayispine, ayispine, athathe irifle yomngani wakhe ayibhekise phezulu, angako athi yadubula imdonse, athi yadubula imdonse, akayazi irifle is irifle. Is that a positive reputation? Is that a positive reputation? Kahleni bafethu, kahleni bafethu, kahleni bafethu. Kanti yini positive reputation? Yini, yini positive reputation kanti bafethu? Yini kukwenzeke le case eyenzeke eNtuzuma? Is that a positive reputation? Akhulume in the public athi ngizoya kothenga imoto ezowinwa, qede leyo moto leyo kubrandwe imoto e-wrong with a special branding, and leyo moto mayisinikwa omunye umuntu ikhwabanisa iphinde ibuye, i-competition ingafakwe egameni lakhe, kodwa kubantu athi eyakhe. Is that a positive reputation? This is not at all, bruh. This is not at all. You must know your client. You must advise your client. You can't just draft, draft and send. You can't just draft, draft and send. You can't. Thina njengabantu mfethu abakhuliswe ngokumesaba uNkulunkulu, thina siba skeptical uma kuthiwa uNkulunkulu uthwele. Thina njengabantu abakhulume ngokumhlonipha uJesu siyathuka, siyahlukumezeka emotionally, siyahlukumezeka spiritually, siyahlukumezeka nangengqondo uma kuthiwa uNkulunkulu umnini wamandla onke, the Alpha and Omega, uma kuthiwa wathwala, wathwala ngendodana ayekade izele iyodwa ukubiza emhlabeni izolwa izimpi zalemhlabeni. Yazilwa indodana, yaba nezingqinamba, yehla yanyuka, yehla yanyuka, ilwela thina kwaze kwathi ngomzuzu wokugcina yakhandwa ngamatshe, yafelwa ngamathe, ngoba ibulawela ukulwa izimpi zethu. Namhlanje kuthiwa uNkulunkulu uthwele ngayo after yasilwela kangaka, after yasilwela kangaka. I'm very emotional, I'm very emotional. Ingani ngithi ngiyayixolela bandla ihlathi laba boMkhize atheni uma kuwukuthi lento yenziwe umuntu oyi-intern laphayana. Ngiyayixolela, ngiyayixolela. Ake ngiqhubeke ngifunde, ake ngiqhubeke ngifunde ngoba bafikile. Ake ngiqhubeke ngifunde. And mind you, khona i-voice note engizonidlalela yona, yile ngithe iqukethe amagaba ayinhlamba. Khona i-voice note engizonidlalela yona, ungaphumi ngayidlalanga la. Umfowabo kaKhehlelezi ogama lakhe lungubhubesi esenze njani, esethi uzobulala uMakhoba. Uzombulalelani? Mina ngiveza indaba eyokuthi kwakuhlangene uKhehlelezi, kuhlangene uBhubesi, kuhlangene uMakhoba, kuplanwa ukuskemwa abantu. Mangiyikhipha lento, uyazi uBhubesi ukuthi ngeke kube uKhehlelezi futhi akuyena. Shuthi ukhe angithi akangazi ukuthi i-spiritual sami sihamba sigcinephi. Abantu abangi-understandayo, abantu engangi-analyze umcimbi owawuzowinwa, owawuzoba semuzi Mabhida, kuthiwa inyanga izohlomula. Abantu abangi-understandayo, abantu ababengilandela, because ngangibeka i-date ngithi bazokwenza nje, bayenze ngampela leyo nto. Ngangibeka i-date. So laba ngokungangi-understand, mangabe bawu-3 phela, uSandile Makhoba owayeyintatheli, akasayona manje, Sandile Makhoba owayeyintatheli, kuzoba uBhubesi, uyabona, uBhubesi owu right hand man kaKhehlelezi, uKhehlelezi. Ibona abaplana lescam semoto, ibona abaplana yasimoto ifakwa egameni laSandile Makhoba. Ngokuthi sengiphethe lezi ndaba, uyasuka uBhubesi, emqondweni wakhe uyitshela ukuthi ngitshele uSandile Makhoba, kanti uSandile Makhoba wayinaye. Ngiyamshaya naye, ngiyamshaya ukuthi awuvumi ukuthi kusikemwe ngegama lakho. USandile Makhoba, he must come clean, he must come clean ukuthi he's got nothing to do with the scam, kodwa yena wayekade ekhonjiwe ukuthi akavumi ukuthi lento ibe segameni. Even the private company eyayikade i-responsible for imoto yayikade ingadili noKhehlelezi, yayidila noMakhoba, noma seyikhokha i-private. private company, ayikhokhanga kwi-akhawunti kaKhehlelezi, yakhokha kwi-akhawunti kaMakhoba. KwawuMakhoba transfer imali eseyisa Khehlelezi. That's what I'm saying. That's what I'm saying. So ngokuthi banale information bawu3 bonke bayathembana. Mayisiphuma information useyasuka ubhubesi uthuka uMakhoba uthi uzombulala, waze wathi nami futhi uzongibulala, kodwa ke cha, ubedlala kumina bandla, shem, ngeke azakwazi futhi nami ngeke ngimthathe serious and I'm not going to act lapho ngoba ngiya understand uma udiniwe kuvela izinto ugcina ukhuluma izinto eziningi. Cha, mina bhobesi nje deep down baba, ukuthi ufake negama lami uma uthi uzobulala bhuti wami, cha, ngiyakuxolela mfethu, with no hard feeling. Angilwi nani baba, angilwi mina, ngiyakuxolela as King Bhaka bhuti wami. Ngiyazi ukuthi nawe ubusathukile ukuthi uKing Bhaka uyithole kanjani le information, ubusathukile bhuti wami, uyabo, ngoba uzusho uthi Makhoba uphakama ngathi uveza izinto ezinje, uyabona, ubuzusho uze uthi ngirecord uma uthanda ngizokubulala ekuseni, ngikubulale ngisho emini, ngafika noma yini ngizokubulala, uyabona, into kade ishubhu bese ngizoyidlala leyo voice note before I finish my life. Ngizoyidlala, ngidlala, ngeke ngidlala, ngidlala khona nizomuzwa ubhubesi uzazisho athi ngubhubesi mina, alazisho asazi ukuthi lani lensikazi noma leduna noma lani, kodwa kona ukuthi uyibhubesi, yabo, shame ke on you. But mina no hard feeling baba, alikho ilanga oyongizwa ngithi ngiyobopha uthi ubhubesi uzongibulala. Mina by spiritually angivumelekile ukubopha ngoba amandla kaNkuluNkulu engihamba nawo iwona aprotecta ngisho lamajaji asema asemajele. Angivumelekile ukwenza into wrong, angivumelekile ukuthi ngithi ngibophe umuntu. Okwami ukuqaqa abantu ababoshwayo, okwami ukulwela abantu ababahlukunyezwa, okwami ukusiza, akukona ukungena emdibini nami ngithi ngiyobopha lapho nje bhuti wami. Ngeke futhi ngize ngithi ngikudinele ukuthi ufake igama lami kambi, ubuwenziwa mfethu ukudinwa. Wonke umuntu bediniwe baba uyaphuma elayinini. Mina mfethu ngiyakuxolela, anginankinga bhuti wami lapho, anginankinga mfethu la ukhona, anginankinga, kodwa kona as long as ningilandela, hayi baba, ngeke ngize ngijike mina, ngihlehli mina. Kodwa uma ngathiwa nje uKhehlelezi wenza izinto zakhe kahle, ulapha abantu bajabula, bamba inkonzo, adumisa uNkulunkulu, bemnandi, banikela abantu, ahamba ayobheka ubhubesi, kube nje, anginankinga ngoba mfethu wenza into kahle lapho kwayiwena enokukholwa phakathi. Kodwa once into engaba nokukholwa, that is where I get irritated. All right, ngiyaqhubeka, ngiyafunda ke. Bathi ke manje abameli uhlathi laba bomkhize athini, bathi we have been informed that you are malicious broadcasting inaccurate and sending information that is damaging to our clients personally and professional character. Bese bezothi it is unlawful for an individual to make a deliberate statement that intend to harm a person reputations without factual evidence or based on hearsay evidence. Mina ngisebenzi ngama hearsay evidence, mina ngisebenzi ngama hearsay evidence and I don't harm anybody's reputations. I don't. Mina I only protecting people, I only protecting people mina baba, I only protecting people. All right, angiqhubeke. It is unlawful for an individual to make a deliberate statement that is intent to harm. Oh, bese ngikufundile lokho. Let me go to page 2. Bathi ke the defamatory content is stated in isiZulu and it include yet not limited to the following. Okusho ukuthi manje lento bengiyikhuluma bengiyihumusha ngomageba, ngiyihumusha ngomesiZulu, bengiyihumusha ngomesiZulu ngesiZulu, bengiyihumusha ngenkosi yethu madoda ubisizulu, ngithi humu humu humu, sebeyayikhotha ke into ngiyishilo. Nansi into abathi ngiyishilo, bathi ngithe kukhona into, khumbuleke amagama ami lawa engiwasho kule video le ebathusile, ngiyakuphindela la. Kukhona into bathi bazosho wonke amagama ami engiwashilo, ngoba phela uma ngabe bekhuluma ngami kumele yonke into engiyishilo bayithathe bese beyifaka kwi-document, into engiyishilo, bangakhethi abameli, abakhethi into abayifunayo. Ummeli usho into engiyishilo, akasho into ayifunayo ezoswitha yena. Ama like abantu abenza leyo nto yokukhetha ama-YouTubers laphayana, uyabo, ama-content creators, ama-content creators, abantu abakhetha into abayifunayo. Kodwa ummeli mase kuthiwa mina ngitheni mina ngento ethinta uKhehlelezi, funa yonke into ethintayo bayifake. Bayaqala-ke bazi ngizofunda ngesiZulu. Uxole bandla, isiNgisi ngiyasinyisa, isiZulu ngiyasinyisa, ne-Afrikaans futhi bengizoyinyisa phela baba. Ngafunda le phela mina koMzwamandla High School elokishini eMlazi. Gcwala ngiyakufakela umatric wami, ngawuthola eMzwamandla High School, ngifundiswa uDlamini laphayana baba, a deputy principal. I salute you lapho, Dlamini. Okay, kuthiwa ngithi kukhona into engizoyihinta mina ke, lawo madoda awusuka nini, ngizoyilwa kuze kube sekugcineni. Ngifuna benzeke ubulungiswa baKhehlelezi. Lapho ukhona mfethu, iqiniso uyalazi. Udlalile bhuti wami ngabantu la ukhona, udlalile ngabantu, isicefe, udlalile kakhulu ngabantu abakuthandayo nabakholelwa kuwena, which is very wrong. Uyabona mfethu, leya competition yemoto, imoto eyayibomvu enayenza laphaya eMzozi Lifestyle, kwakuyi-scam lesiyana mfethu. Into ebuhlungu laphana, kukhona abantu abakuthanda from the bottom of uzwane la, ababevota ngezimali zokugcina, bethi sekushiwo kathiwa SMS Mzo, SMS Mzo, SMS Mzo. Bevota ngoba bebelievela entweni oyishoyo, bene-trust kuwena, benza yonke into. Wena wenzani? Wena wabaskema. Uma, hey, ubaskema kanjani mfowethu? Ey, ungabikela noma ubani, ungangibopha uma uthanda ngalento, ungamtshela wonke umuntu, ngisho abameli bakho uma uthanda, ungenza noma yini. Ubaskema kanjani? Number 1, leya competition yemoto ayikho egameni lakho, and ngizokumela lokho. Ayikho egameni lakhe, ayikho bafethu, yafakwa egameni le-wrong. Ngifunda into efike kumini, lethwa abameli ehlathi laba boMkhize atheni. Ayikho mfethu egameni lakho. Ngikuvezela ukuthi ngiyazi ke. Eyi, ngiyazi ke manje leya competition yemoto wayisusa kuwena ngoba ufuna ukuskema abantu ukuze mayihlehla ingashayi wena. Wayifaka egameni likabani? Wayifaka egameni kabani? Wayifaka egameni lenye impatha, umuntu oyintatheli naye oyimpatha ngendlela yakhe okuthiwa uwumakhoba. Wayigaxa nje empatheni ekuthiwa umakhoba, ukuthi okuthi umakhoba, uSandile Makhoba. Wayigaxa kuleyo mpatha, nayo iyixoki ngendlela yayo, ngoba angazi wamdlisani umakhoba. Uma usuze ushaya izandla, wazofaka yena kuleyo nto. Angazi noma ngime noma ngiqhubeke yini, ngoba ngiyagijima manje, ngiyagijima manje. Ithe uma isisesika isisegameni lamakhoba, lafika ilanga, ilanga lomcimbi, uyezwa, wawi bawina abantu abavota ngokweqiniso, bawina, yaphuma i-top 5. You shit, yaphuma i-top 5 yabantu abavote ngokweqiniso. Mayiphuma i-top 5, kanti le moto ayithengiwe. Siyabona kamanga, siyabona manga. Mina angishongo ukuthi abantu abawinile abavota ngokweqiniso. Umuntu owanika imoto wayengavotanga. Ngiyaphinda, umuntu owanika imoto wayengavotanga. Njengoba engavotanga, kwasatshwa ukuthi ashuthwe izithombe, ngoba vele kushawa iscam. Zangashuthwa izithombe la ewina khona imoto, ngoba waphiwa. Abawine ngokweqiniso bonke barojwa. Unumber 1 nje akawinanga owangeqiniso, barojwa, kwazonikezwa umuntu wase Eastern Cape owayekade eyi bodyguard lakhe bengabe eya ko Eastern Cape. That is what I'm saying me, that is what I'm saying me. Hayi ukuthi kwawina abantu. So manje le lo mmeli obhale la uthwele ukuthi ngithi mina kwawina umuntu ovote ngoqiniso, okusho ukuthi nawe ummeli uwrong, akayinikanga ithuba, walalela, walalela ivideo. Yami bafethu, ngicela ningavilaphi ukwenza research, ngicela ningavilaphi ukufunda, ngicela ningavilaphi ukwenza noma yini ukuze nibhale into okuyiyo. Akuwinanga abantu abavote ngokweqiniso, kwanikwa umuntu. Mayisenikile yathathwa leyo moto, yaxetshulwa i-branding, yayisiyaqhubeka yaba yilombala owawuthi awube silver, yayisihamba abantu leyo moto, yasebenzisa ubhubesi. Ngimile lapho, ngimile lapho. So ngilukisa lento ethi kwathi makuphuma i-top 5 iyawina. Cha, okay ke, mayiphuma i-top 5, kuthiwa ngisho njalo, mayiphuma i-top 5 kanti leyo moto ayithengiwe, ayikho. Uzwe kahle, angisho ukuthi ayikho, ngoba ikhona imoto eyaba i-demo, ikhona imoto yaba i-demo okwakhonjiswa yona, kwathiwa na bayazi ababekhona competition, ikhona imoto abayibona, kodwa bayigcina ngaleyo langa akakaze bambone umuntu wakhona i-driver, abakaze bayibone ithi pheshe omakhelwane. Akekho umakhelwane ongathi nangu umuntu siyamazi, asishuthe isithombe asifake athi nansi imoto ayiwina. Akekho. Eastern Cape, Durban, Mpumalanga, Johannesburg, akekho umuntu o-drive imoto ayiwina eMzozi Lifestyle. Ithi i-question, uphi lo muntu? Uzozwa ke bazothi wafa. Uphi lo muntu? Akekho. Ithi question, iphi imoto? Ayikho, ayikho. Liphi igaraji imoto eyathengwa egaraji ngesikhathi se-competition yafike yathengwa? Ayikho. I-logbook yakhiwa kanjani? Ngoba labe private company bathi ngeke bayiprocesse lento competition ingekho i-logbook. Buzana umakhoba mase nimbuza uKhehlelezi, yaqhamukaphi i-logbook eyahanjiswa lapha ya? Yes, i-logbook eyahamba kwakuyi-logbook yemoto ebovu, kodwa ngicela kukhulunywa iqiniso, lo logbook yakhiwa kanjani? Ngiyawazi amaqiniso mina, konke kuzovela. Yakhiwa kanjani? Angishongo mina ukuthi kanti imoto ayikho, because ikhona i-demo eyabona. And angigcinanga la mina ukukhuluma, mina ngikhuluma into eziningi kabi. Mina kule video ngiqondise Khehlelezi, ngikhuluma into eziningi kabi baba. Ngize ngasho ngathi ukungena emanzini, Khehlelezi, you were wrong baba, leyanto wawuzilimaza wena. Ukuthi uthi ama albino awafi, ayanyamalala, you were wrong. Bekumele yonke leyo nkulumo, ngoba ngibhekise Khehlelezi, bekumele bayicaptureishe la, bekumele bayicaptureishe la. Bangakwenza lokho, benzani bona? Bazongisabisa, wathi ngusinayi. Mina ngeke usinayi mina baba, ngaphandle nangaphakathi angeke usinayi mina. Gcwala ngafakela ngaphandle nangaphakathi baba, ngo6 nango7 gcwala, angeke usinayi mina baba. Ngonibathi ngiyinkosi emhlabeni mina, ngiyindodana emazulwini, ngiyinkosi ngisho yabantu abasemajele, ngiyinkosi ngisho yabantu abagweba abantu basemajele. Uma ngabe ngifika mina ecourt, mina ngiyagoba ngiyithe court. Mina angivele ngibulukudele, ngiqondile mina, ngivele ngiyithe court because ngisuke ngihlonipha i-moment yokuthi indawo engizongena kuyona inomnikazi wakhona. Mase ngifike ngiyagoba ngithi, ngoba sengize ngafika, sekumele mina ngibhawe, khombisa ukuthi ngiyamhlonipha lo lapha ya, uma lord, uma yilord lo lapha. Mina mangifike ecourt, mina nguKing Bhaka, but once ngaye ecourt angifuni nje lokuthiwa uKing, uKing kwasha amacima, lento eyenziwa abantu. Afike ecourt umuntu afuna kuthiwa unamandla. Once wangena ecourt baba, ijazi lakho lamandla semnyango liyaphuma, kusale ijazi lama yilord, ngoba icourt kama yilord. Tshela ke mina baba, gcwala ngakufakela, ngakufakela. Ngiyazazi lezi zinto mina, ngiyazazi lezi zinto. And iyaqhubeka le ndaba, ithi the very same defamatory content has been posted by, bese beyishare ke labantu. Kuthiwa lento bengiyikhuluma, cabanga labantu ekuthiwa bapostile, abaphostanga lento kuphela, baphoste inkulumo yami yonke, kodwa bathi the very same defamatory content has been posted by, as if ukukhulunywa ngalento engaphela kuphelela. Bayavilapha ukubhala, lo mmele bebhala la, uyavilapha ukubhala into yabo. Yena soba phezu kwakhe ngikudala, ngiyinkosi mina, ngiyinkosi mina, soba phezu kwakhe kudala. Sengiqalile mina, ngiyamdiscredita lo mmeli mina obhalila, ngiyamdiscredita mina, and ngisafuna ukuthola kahle igama lakhe, ngimdiscredite life even after these things. If you are following the wrong man sent by somebody who is illiterate, telling you the very same defamatory content has been posted by Siyabonga Khuzwayo on the 6th May 2023, currently has 1030 reactions and 276 comments and has been shared 105 times. Khona ke umuntu ethi uSiyabonga Khuzwayo, ngicabanga ukuthi ku TikTok ofike wayifaka uSiyabonga Khuzwayo, naye bamfakile kule ncwadi. Bazodlala ngentwana nje uSiyabonga Khuzwayo, bazoyidlalela ngayo. Yabo, bathi it should be noted that the number of reactions, comments and prospects of the content being shared multiple times by the public and large might grow rapidly as it is still available for public viewing. Yes, we know that. Yes, we know that. Nanamanje futhi sashare. We know that. Yes, and nanamanje abantu futhi basaqwasha. We know lokho ukuthi abantu abantu basaqwasha. And nanamanje abantu basafunda from my content, basafunda from my message ukuthi ama albino ayafana nathi. Yes, they are sharing. Yes, they are still sharing and abantu they are still learning. Yes. Yes, and abantu basafunda futhi ukuthi angadlalwa ngabantu and abantu basafunda futhi ukuthi ayikho imali ephuma emanzini. Yes. Ayishare ukuze bafunde. We warn you. Oh, bathini? Bathi we warn you to cease and desist all the related defamatory content in all social media platform. Fuck off. Fuck off ke now. Fuck off. With immediate effect, ngithi fuck off. As we hold instruction to pursue this matter further upon failure to take down all the above mentioned defamatory content, go ahead. Go, go ahead. Go ahead. Satisfy me on me. Go ahead. Following the above, this shall serve as notice to sue, demanding you to provide us with a live video that will be open for public viewing, stating that you withdraw the defamatory content you made against our client, that you ceased and desist from making further factual untrue content defaming our client. Fuck off. Fuck off. Can't do that. Ngiyenze loo nto mina. If you want me to go down, then let me go down. If you want me to rise more than I am today, let me rise. Let me rise. If I had to rise, let me rise. If I had to go down, let me go down. I can't withdraw my statement. I can't delete my videos. I can't withdraw anything. This is the time for people to know ukuthi the God is the answer under this universe. These people, they play games. They can't even defend myself from me. Because like they said that they got something so-called muti. So why don't you use muti to fight me and use my muti to fight back? Me now I'm going to use my power to fight this thing back, me. I'm not going to open any case, Baba. I'm not at that level. To go chase those young women, those gentlemen who went, who's got that education and they studied law, then I can't chase them. But those people who are there, they must go to those people if they've got something, because they've got no power to fight for themselves. They must hire abameli ngabantu. They must go to court. Kodwa thina who's got power, who's got power, we must demonstrate our power ukuthi definitely our power it exists. So abantu mfethu aba harmless, abantu mfethu abama victims bayabaleka baya ngapha, abantu abathi balwela abantu nabo bayabaleka baya laphayana. Mina ngeke ngize ngiyovula icase mina. Ngeke ngivule icase mina. Ngeke ngivule icase mina. Furthermore, the above should be reduced in writing with in writing in a form of a written assurance confirming that you have taken down the defamatory content against our client and further stating that you cease and desist from making further factual and true content defaming our client before end of business of the even date not later than 9th May 2023 at 5 afternoon. Never. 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 All right. Siyahamba ke manje. Siya kwi-video ke manje. I mean siya kwi-voice note manje. Siya kwi-voice note manje. Iyaqhubeka lento ithi the above content is posted on various social media platform by trending mostly on TikTok, posted by, iyaqhubeka nango omunye kuthiwa naye uyishele ngempela, posted by King Zozo News 1 on the 6th May 2023. Shuthi ne newsmaker lapha ya uKing Zozo naye ubaliwe la, kuthiwa naye. Currently having 12.5 12,800k reactions and 1,501 comment and has been shared 617 times. King Zoso ke loyo kuthiwa naye phakathi naye ngokushare. So njengamanje ke ngizodlala i-voice note ke njengamanje. Ngizodlala i-voice note and le voice note eh umfowabo lo ka Dr Khehlelezi. Dr Khehlelezi mfethu la ukhona. Bhuti wami I respect you. I respect your family. But I don't respect your lies. But you as a person, you as individual, individual, I respect you, my brother, believe me. I respect you, my brother. I respect you. I respect your family. I am not going to reveal anything concerning your family because I respect your family. I'm not going to reveal anything concerning your family. But anything concerning suspicious fraud, I can reveal, bruh. Either I respect you or not, I can reveal if anything concerns suspicious fraud. I can reveal. If I had to protect people with my soul, let me do that. Let me do that. Let me do that. All right. So ngokuthi ke ubhubesi ke lo ubiza uKhehlelezi ngobafo. Umbiza kanjani athi ubafo. Ngokuthi bebe u3 benale mfihlo. Mayisiphumile imfihlo usefonela uMakhoba. UMakhoba wayithatha lento wayisendela abantu abaningi, wayisendela nezintatheli ngoba uthukile uMakhoba. Wayisendela izintatheli, wasendela nosomabhizinisi, wasendela nezinkalakatha nje ezihlonishwayo uMakhoba. Mayiseyisendile yaphinde futhi yabuya kumina. Ngiphethe lize labhala ngisho iphepha elinye lamaphephandaba lathi lesihloko esibhalayo sinayo i-voice note la khona esisabisa khona ukuthi uzobulala. Bafethu, akudlalwa ngokubulala. Ukuthi uzobulala nje mfethu, i-case leyonto eyimele baba, ngoba akekho umuntu emhlabeni ongaphila esaba ukuthi uzobulawa. Ukukhipha igama ngomlomo uthi ngizokubulala, uzokusho into enzima. Uma usuthe uzobulala, uthi wena ngeke uboshwe le South Africa ngoba unemali, uqonda ukuthini mfethu lokho? Angizwa. Ingane encane ayilali strong language. Uze qi lo muntu uyangidabela le ngihleli naye la. Yazi ngihleli nenyoni straight nje lapho igcwala ngakufaka. Engazi ngahlala nempatha we inanekhanda elikhulu lento engihleli nayo lana, inekhanda elikhulu, inezandla eziwumaye babo, ngiyakhuluma ifuna ukungitshela fusani man. Hawu. All right. Aze athi umuntu angizoboshwa eSouth Africa ngoba nginemali. Bafethu, nami ngukho ngibhaka. Mangathiwa ngenza wrong, nginelungelo lokuboshwa. Njengoba kwakwazi ukuthathwa iformer president aya ngaphakathi, wena ubani wena? Ubani wena? Kodwa mina mfethu ngiyakuxolela, ngiyamazi umuntu bengabe ediniwe ukuthi usho noma yini. Ake ngiyidlaleke le voice note khona nizoyizwa lapho nikhona. Ubhubesi efonela uMakhoba esola uMakhoba ukuthi lezi imfihlo zabo shuthi uyena oyidedelile nathi ya. Ngabe ngabe ngilibamba ucingo lakho. Nawe kodwa ngiyakutshela ngizokudela ntwana. Mfethu ngicela ngicela sihlangane. Ngicela Ah bubesi bethu ah yazi wangiphoxa mfethu yazi ukuthi ngobhaka lapha nobhubesi makuyolotshola obhubesi makwenze wenza isitabane makhona. Ngangingephi la kuyolotsholwa, ngangingephi kuyolotsholwa mina. Ngangingephi kuyolotsholwa mina. Ngicela ufunwa nina lo ukuthi ngiphezu kwakhe mina, kodwa ngizoba phezu kwakho kuqala amakhoba before yena. Ah mngani wami kodwa ibuhlungu. Ibuhlungu loo nto mfethu. Ngithe mina ngicela sihlanganeni bese ungitshengisa i-proof cause angikaze ngiyenze leyo nto. Makhoba ngiyakutshela e-South Africa ngibose kunemali, ngicela lokho nje ngokuhlaba day night emini wena bese siphukuphuku wena. Abethi bese sifebe wena mbhejwa mina. Abethi Angima-drugs. ngiyaxolisa bethi oh abethi yabo manje kuyangiphoqa ukuthi ngixolise. Ubezi lo ukhuluma naye. Ngiyakutshela. Funa wathi wenze urekhode yonke lo iphushi. Magogo. Angaze ngithi wena uqala ngibona ngikolota 3000 angaze ngikulethe lo mali because of ubra wami usasele imoto kaMashu manje sofuna ukupick up igama labafu uzophisa igama labhubesi. Ah bethi kodwa ibuhlungu lento bethi. Njengancela umuze yabo ngesalukwazi sabani mina. Ah kodwa bethi ibuhlungu lento yenzayo. Ngiyacela iphusela impilo yami. Bathi babu yabo manje ukhoma lo fakile and faka away and nginogaranti. Mina ngingenaphi bethi kulento bethi yazi Ngiyacela. Ngiyacela ngiyacela nohanathi yazi lokho engikushoyo. ngingenaphi mina. Uyiphica thixo makhoba. Phica thixo umfazi unomlomo omane. Hawu uyangithuka-ke baba, usuyangithuka-ke. Exactly. Makumele mayibambe njengoba ngithuka makhoba. Ngifuna mina uma ngihlangana nawe asizwane nje. Lokho mina ngeke ngingazwani nawe ngoba bethi mina ngimsulwa ngiyazazi. Bese bahlangana bese bukuyona. Mawusanokusula umlomo. Hayi ntwana hayi. Batshele batshele tshela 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 abantu emadlozini kimi ukuthi buyisifebe emhlabeni. Mfethu mina ngicela sihlangane ungitshengise i-proof cause lento oyishoyo angiyazi. Angikusaba khona. Anytime uthi kusemakhaya. Bekufuna namhlanje kahle manje ntambama. Ukuthi manje kusemakhaya. Mfethu yazi bube sibuhlungu lento ngidinelwa kanje bese angazi lutho futhi. Ngicela makhoba, eh ngicela makhoba sinokubona kamnandi wena. Kulungile baba. Hey. Hey, hey madoda, bayangichaza mase bexabana bodwa. Sebexabana bodwa ngoba lo thukayo unesiqiniseko ukuthi le mfihlo le ibiphakathi kwabo bobabili. Une 100% sure. Sure sure sure. Manje mayisikhulunywa yimi ngize ngiveza ngishiya indaba ngoba ngathinta nendaba yokulobola ukuthi mangabe kulotsholwa kudecide lo ukuthi akulotsholwe manje akume manje hayi lo unokuhlupha hlupha akahloniphi lo kwamanje akulotsholwe kanje yabo. So manje mase ngiveza lezo zinto lezo lona usola ukuthi yilo kanti bafethu ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkuluNkulu into ethathwa ethinta uNkulunkulu I become more emotional and sensitive uma uzophatha igama likaNkuluNkulu ngeze. Bafethu please listen to care. Aliphathwa ngeze igama likaNkuluNkulu. Mfethu uyakholwa noma ukholwa igama laNkuluNkulu aliphathwa ngeze. Uyabona nje naleya content ababeyenza lapha ku TV kuloya magic luya nabo labaya sazobakhola into order if there is a need and unless if beyisusa leya nto leya funa bayisuse leya nto leya ngaphandle babezosilinda sesiqondana. Mina ngaqondana noma inobani mina baba noma inobani mina bona balokhuzana ngendlela yabo zwile kuthiwa negama lami liyangena kubantu ekumele bafe ngenhlanhla. Mina ngiyazi ukuthi ngeke vele kuthiwe ngifile, ngeke vele kuthiwe ngifile. Udlala ingoma yami lapho kusingene ngayo, ngeke nje vele kuthiwe baba ngifile. Khohlwa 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 baba, ngigadwe emhlabeni ngigadwe emazulwini. Owami umsebenzi ukugada bonke labantu abakhona and vele mawulwela abantu baba zisuke izoba khona ingqinamba kuwena mkhulu. Usuke uzothuka, usuke uzoshawa, usuke bezolwa nawe abantu mawulwela abantu. Kodwa uma ungangibuza ukuthi nibangani noKhehlelezi, asibangi lutho mfethu. King Bhaka uyakuzonda Khehlelezi, akangizondi, okunalokho ungikhonzile, ungikhonzile nami futhi angimzondi, ngimkhonzile. Bengashintsha Papa yini? Bu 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 bu. Kodwa makhona khona. Woza mhla ka-3, woza mhla ka-3 Juni. Zonke iy'nkalo ngey'nkalo baba. Siyobe sinqoba ngezinga eliphezulu. Isinqumo osithathile awusijiki.